Bheka nje ama-position ongakwazi ukuwasebenzisa ukuze-ke uzithokozise noma uthokozele kocansi inkonzo zasekameleni uma kuwukuthi unomzimba omkhulu. Yes, even though as bengifisa ukuthi mhlawumbe le topic siyenze kahle sizokhuluma kahle kunesikhathi kodwa singayisheshisa nje ngoba bengithanda mshenga ukuthi namhlanje ke sizoyibona abalaleli siphendule bona nje kule mzuzwane emincane khona mhlawumbe ngibonile lapha yana even kuma socials khona ubhuti if ngingase ngiyifunde nje imessage yakhe ngoba I think ngibona abantu besilisa benayo lenkinga yokuthi induku umigobile khona unkululeko lapha uyakhala uthi dokotela induku yami itshekile yagobela ngaka leftis kuke kuthiwe ukuthi isifo leso kuyisifo sini. Now ngiyazi ukuthi nakomuphi umuntu wesilisa uyathuka uma kuukuthi induku yakhe sikhombe enye direction file induku ikhombe phambili ukuthi inkomo iphambili uma sikhombe eceleni isuke sinaka ukuduka kodwa ke mshengu iqinise leli khona abantu abazalwa nako lokho okay from the time umbone sayingane nje ukuthi totolozana lakhe leli seliyagoba liyashintsha liya kwi direction ethizeni kusuke kubangwa ukuthi kuno lastiki lapho kumele ngabe khona ulastiki kumphambili ngoba phela umphambili abona unelastiki ukuthi ukwazi ukuthi ugcwale unwebeke but lo lastiki loyo usuke izinyama zivele zaqina so lapho eziqine ngakhona sigobela ngakhona ke umphambili alright kwabanye yes basuke bezelwe nayo mshengu kodwa komunye uthola ukuthi walimala utheka defender wafenda kakhulu ngogqozu wangazi ukuthi umphambili uyakwazi ukuthi uphuke waphuka umphambili wakhe ngenxa ukuthi bokumnandi ngalesa sikhathi ezwe ubhlungu nje umphambili wakhe uma kade yenenze umdavazo kanti uphukile umphambili wakhe mase usuzogoba ke sugobela ngakulelo side lelo okay omunye ulimale even mhlambe kwi-accident busengozini yemoto mase uyalimala umphambili wakho nako lokho futhi kuzokwenza alright but ke akashongo unkulu ukuthi iminyaka yakhe mngakhumbula ukuthi nangokwe age umphambili uyashintsha i-direction okay yize ungeke uzugobele eceleni kakhulu kodwa uma usamncane ugoba ubheke phezulu ubheke inkaba uya ngokuya njengewashi ubheke u3 ubheke u6 ubheke enzansi kodwa if kuukuthi usubheke eceleni ngandawana thizeni okay lokho kusuke yebo kuyinkinga kakhulukazi ifuka ubhlungu mshengu ngathi nje kuwena hamba uye kadokotela bahambe bayicheke unless kunabantu mshengu esengeke ngababona abanenkinga yenduku ukuthi sigobele eceleni kanti uwenze ioperation kakhulukazi ifika nenkinga yeprostate kuyenzeka kwabanye ngempela igcine induku sigobela eceleni thizeni okay but into elaphekayo alright ngoba kusuke kunaleyo blockage engishoyo nje ekuleyo ndawo leyo okumele ukuthi ikwazi ukuthi kubhekanwe nayo alright yeah kona ke mlandeli khona asinikeze ithuba lokuthi ke ungibuzele noma uyimuphi umbuzo udokotela ulibhakile ke lolu daba ikakhulukazi ukuthi lelo bese sikhuluma ngalo namhlanje ngoba ngidinga isikhathi esithethu kodwa inombolo yethu ilakhulu 0862002437 ungabuza noma yini uyibuza kudokotela ngifisa ukuthi lesikhathi sisabalindile abalaleli dokotela ikakhulukazi usakhuluma ngayo into ethintana nezitho zabantu ukhona omunye obekhaliswa wesilisa ekhaliswa ukubona kusitho sowesifazane kusho ukuthi ebona inyama eziphumele ngaphandle wabethusa kakhulu ngoba beqala ukubona lonto manje uzizwa enokwesaba ukuthi ngoba into angakaze ayenze usenakusaba ukuthi sabe inkomo ukuthi iphume esibayeni okay alright lalela kukhona lokho okwenzakalayo okay uma kuukuthi inkomo ukhumbula ukuthi inkomo kunalembobo le engenisa phakathi kwinkomo la ekuyiyona okuthiwa i-vagina alright iliyo mbobo le uma ufenda wena umphambili wakho ungena lapho kuleyo ndawo alright okusho ukuthi kuneyodlwana lapho kusho ukuthi kunespace but ngaphambili kwalapho lapho kuba khona isibeletho now kuyenzeka mshengu kakhulukazi kumuntu if kuukuthi ube nenkinga mhlambe uzele kakhulu izingane zaningi ngoba phela izingane izohlala lapha kwisibeletho so kwisibeletho siyasindwa njalo okay and if kuukuthi utete ngayo inkomo njalo kaningi futhi eteta izingane ezinkulu okay
uthola ukuthi ifeteta uthola ukuthi uhlala isikhathi eside lokuthi umuntu kuthiwe hey ungasikwa sesikwa nje impela mhlambe amahora u14 njalo njalo igcina si overstretcheka leyo ndawo leyo mase nenyama ezibambe isibeletho ukuthi kumele ngabe zilengile zibambekile ngala amaforce mase ziyawa ziyalenga igcine ke lento siqhamuka la phambili enkomeni iqhamuka ngathi kuyibhelune ethizeni elivele liqhamuke nje kumlomo wayinkomo alright but I must say this kunabantu abanye uthola ukuthi akubona ngenxa yengane ngayo into yokushintsha kwama hormones kakhulukazi uma le hormone yesifazane estrogen yehla sokuphela no elastic kuwena umuntu wesifazane then nezinye izinto ziyehla as well. Now noma yini futhi ezokwenza ukuthi kube nepressure okay ukukhanula so ngesikhathi ukukhanula ngoba nakhona enganeni angithi uyakhanula ukhipha ingane konke lokho kumbangela so nawe if kuukuthi wena uyakhanula lapho esithweni sakho whether ukhanula nje mhlawumbe ngoba uyasongelana kakhulu ugcina manje usukhanula gcina lezi zonyama seziyehla mhlawumbe ukhanula nje wena unenkinga yokuthi uyakhwehlela njalo alright whether ulele noma wenzani uyakhwehlela konke lokho kuzozenza futhi inyama lezo futhi zehle alright usebenza umsebenzi uyalifta okay that is why even if umuntu wesifazane enza into zo lifting mshengu mhlambe squatter elifta kubalekile ukuthi kube nomuntu onolwazi ukuthi njengoba elifta enza ama squat njena akukho yini inyama ezoxebunga ngaphakathi kuyena ezogcina sezenza ukuthi sibelethe siwe inkomo usuyayibona siphumela ngaphandle manje kuba ngathi inkomo siyalunguza kanti ingoba yena ilama exercise awenzayo uwenze nomuntu mhlawumbe ongakwazi ukumguide kahle njengomuntu wesifazane ukuthi kufanele usquathe wenze njani ulifte wenze njani kuze wenze sure ukuthi inyama zakho aziphumeli ngaphandle ngesikhathi wena usukhanula ngoba uyakhanula ngesikhathi wenza ama squats okay but nabantu abane weight nabantu abane-weight yes kakhulu ngoba nayo i-weight izofaka i-pressure kwisitho singaphakathi mase siphushela phansi uthola ukuthi inkomo siyalunguza ke kumlomo ngaphambili alright angimthathe la ngumlaleli la Alright. umfabona mshini yaphela siphilile thina kunjani kuwe hayi samhlonisheke ngibengeke awabheka uhlala phezu kombuzo wonke enyandisa okay uma induku yakho imise okwekhanda lebande phambili nayimise kwekhanda nami lebande noma sibe ney'gqiya zibenkulu ngaphambili ngabe kuzamuphi umthelela namhlanje sesifazane lokho kulungile awulalele emoyeni ezophendula amazwi dokotela awungichazele mshengu uthe induku injani Mfenyandiza uthi uma ngabe kuwuthi induku la ngaphambili ikudlwana kusho ukuthi imise lapha ngathi kuyimisa well kuyadependa ukuthi kumina ngudokotela if ekubona lokho yena kuyinkinga kunesifo esithi thina ibelenitis okay esibanga ukuthi inkanda yakho ivuvukale kodwa uyabona kunomehluko phakathi kokuvuvukala nokuba mkhulu alright ikhona omunye umuntu othola ukuthi unenkanda nje inkanda yakhe inkulu nje vele nje umthetho wayo hayi ngoba ivuvukele kodwa if kumina ngudokotela isivuvukele then sengizofaka ilabel ngithi le ibelenitis okuyisifo emshengo okay but if ever ivuvukele inkanda yakho nje okay kungaba yinkinga zokuthi mhlambe uhambe wena induku ayicobhoza lobe ngamele uyicobhoze khona mhlambe une yeast lokuthiwa i-thrush okay kujwayele ukuluma ke lokho or kuba ngathi ungayipitshiza nawo umphambili or kune infection ohambe wayithola thizeni kumuntu wesifazane basobha ke kodwa futhi insipho ozisebenzisayo uma kuukuthi usebenzisa kakhulu ama shower gel lawa nama perfume asufaka lapho kwinkanda yakho ngoba i-sensitive izokwenza by the way kunabo abantu besilisa futhi abane allergy kuma condoms ethi kade sebenzise i-condom thizeni mase ivele iyamjikela igcina siyenza inkanda ivuvukale alright so ukuba clean kubalekile kuleyo ndawo alright kodwa if yena